uphopotha engabe kubhekweni yeni kuzumhlola ndabezi Amandla ubani umholi sizwe sikaphunga namageba ngizoba mfishane ngizocela ukubingelela bonke ubuholi obukhona ngokuhlukahlukana kwezihlalo zabo obaba nobhuti nodadewethu sanibona negabeni lenkosi yethu Jesu Kristu lo khulumayo umthandeni igcokama Elisha umshove enkani kwabandenkani indaba ephika abantu sebesula amadevana idabuka lapha nje emdletsheni ngaphansi kwenkosi emdletshe angizukwanda kakhulu mina egameni labaculi bakaMaskandi izothi nje okwenza ukuthi sivele sikhathalele iqembu lenkatha siphinde sikhathalele nobaba uMntwana sakhile imizi yobaba eyayingelutho isinkwa sisibekile etafuleni